Uyabona namhlanje ngiyayizeyisela nje. Angazi noma namhlanje ngizofaka amavideo awu-20 noma awu-50 yini. Ngiyazeyisela nje, angithi ngisinde emkhuhlaneni. Umkhuhlane uphelile manje abafana, iphumile emgonqweni. Ngiyazeyisela nje, angifune ma-likes enani ukisihlama, angifune ama-comment enu abolile. Ngiyazeyisela nje, msunyonyo. Uyabona uNtuntula, uNtuntula udunudunu umehle Eskhova aphetukile foka Manqele. Uyadakwa lo mfana lo. Sukhuzani sithenga i-defender lika 3.5 million. Kwatrenda kwagcwala umhlaba wonke. Uyasuka lo mfana uyahamba uyalapha yana lapha ya estradini kwi-dealership thizeni uyothatha igundane leli alithengile nayi ilokhuze intibane le ayithengile uyothenga intibane uthi uzama ukumaka i-defender lethi. Ayabona ayike thina sadalwa abakwethu ukuthi inhlabathi sifake ephalishini lomfana ngabindaba zalutho futhi. Ngeke senze lutho ngisho singahlangana, ngeke nje asenze lutho umfana. Ngisho singahlangana kuphi, ngeke nje asilokothe umfana. Siyayithela inhlabathi nje ephalishini elingavuthiwe. Ungavela usuke nje uyothenga intibane uthi umaka i-defender imoto ka 3.5 million esithengile siwukhuzani. Uyasuka uyothenga igundane leli intibane le ayithengile umfana kaManqele udunudunu. Hayi kodwa bafowethu umdlalo niyahlekisa. Ngoba nje kumele kwazeke ukuthi naye uthenge imoto ngonyaka ofanayo. Ayamana kumele nje kuvalwe lesikhosi ukuthi naye ngo-2025 ungenile kahle. Ngisho kungavuma amasenta wahlangani uyaqondobezela uyothenga nayo intibane le ayithengile ka 65,000. Engathi ukhuzana ngangiboleka uhleko lakhe lolu lika Track 9. Edlamlenze ngicela ungiboleke uhleko lakho lolo hleka ngalo ku Track 9. Ayamane nanu. Hey umfana vele waqhathanisa amasenti wahamba wayoboleka lapha kubabunala wayokweleta iloan lapha eCapitec. Waqhathanisa umfana wayolanda intibane. Ngoba nje kumele kuthiwa hayi naye uyithengile imoto ngo-2025 njengokhuzani. Ngifuna ukufana nokhuzani. Ay dunudunu mfowethu. Hayi uyinhlekisa nkabi yami. Hayi uyinhlekisa mfowethu. Awahle izophuma nini ingoma ephinki? Izophuma nini? Ukhipha nini umaskando pink? Ukhuzani uyathalaba iyagxoba yasendlo bisithe iyagxoba. Igxoba isinyanyela, igxoba indirect, ishaya iphendula umlandeli, ibigxoba ngapha ngemuva. Hey iphuma nini ingoma ephinki? Ezothiwa ayihambi yomaka ingoma kaMafikizolo lapho Khosini
kuzothiwa ihambe iyomaka ingoma ephinki. Iyeza ingoma ephinki kuzothiwa ihambe iyomaka lapho Khosini. Imaka ingoma kaMafikizolo. Hey bafowethu kade zisha. Niyangidakela.